uSathane olokhu ukhuluma kabi hayi umenzi ohlulekile umenzi lokhuya okubhedayo kodwa abantu bavele bethi Hello everyone, hope lakho luhamba kahle. So today sizolalela i-interview yakhe umenzi ezochaza nge-album yakhe ayikhiphile nangokuthi nje ingoma le ethi Wesikhingile iyaqhamuka kanjani. So ashona khona ngingakudlela isikhathi sakho ke. Mawuthi uyaqala ukufika lana, make sure ukuthi usubscribe-ile ukuze ungeke uzuphuthele ama-video afana nalawo. Ashona khona ke. Ngiyaphila kunjani mfowethu? Yaphila mfowethu. Wena esematheni ukhipha i-album mama esinamagoli. Usibeka manje khona ingoma lapha ethi Wesikhingile track number 4. So usithathe ngale ngoma le mfowethu. Yayikhona ingoma ithi Wesikhingile ngokuthini into abayithandile bona abantu kodwa iculo belingasho njalo. Iculo lithi angikaze ngajolana nomuntu wabantu ibona abafika kimi bethi basingile ebese ke mina ngiyathanda yabona. Ithi amadoda yamlandela ukuphela nje. Album yakho ngonyaka odlule ithi Singe School. Lo nyaka ithi namagqubu isihloko sayo. Mhlawumbe izihloko kanje ucabanga kanjani? Umculo osikukhona leso sikhathi siyo ngizokhetha kwelilodwa iculo mhlawumbe ngilenza isihloko. Asikhuluma futhi ngazo futhi amakhava photo ama-album manje bayabuthi bethe umenzi ngonyaka odlule wayethe lo nyaka uthe ngosichazela futhi ngazo ithemba amakhava. Ikhava mfowethu mina ngokwenza kwami ngithi ngenza noma yini ukuvezela abantu ubucike nginabo. Ikhava isho lutho noma ngayishutha ngempahla zika 70 rand suke kuzoba okubalekile lokho okuphakathi kuphela. Ayizona ngasemakhulu 29 November kune event lapha imenzi homecoming. Usichazele mfowethu wami ukubaleka ukuperforma ngakini ngoba le event oyenzela emnandisi ngakini. Lapho ngathi kushuke kanjani ukuperforma le ndaweni le koThekwini Mponongoma unoperforma ekhaya emnandisi emtondweni wakho. Awumbe umehluko kwabo ukuthi ngaperforma endaweni engangingajwayele ukusebenza kuyona nanokuthi ke abantu ngendlela ababengiseke ngakhona mfowethu angazi ngangakhuluma kuba kufanele ngingaculi nokucula ngendlela enganginovalo ngakhona ukuthi bonke labantu baze kimi uyabona mfowethu. Kakhulu manje uthi siyenze lapha iminute endawona. Hayi befisha. Ugcina ngci. Yeah. Saqala lapha nabukami udlulisa amazwi okubonga kubantu bangakini ababesekayo umenzi lo uyena namhlanje. Ngeke ngibonga abangasekhaya kuphela ngizobonga nje yonke iSouth Africa njengamanje sikhiphile. Mina nginenhlanhla ke bakhona ngeke ngithi abantu ukhona uSathane olokhu ukhuluma kabi hayi umenzi ohlulekile umenzi lokhuya okubhedayo kodwa abantu bavele bethi khohlwa thina simthandela kwakuthi uhlulekile. Yabona ngizizwa ngiphansi nomhlanje nembeleko bengayeki abantu ngiyabathanda kakhulu futhi ngifise ngathi noma ngingathiwa ihambe eceleni album benzele lo yaSathane othi ugejile. Yazi ngifisa lokho. Hallelujah. Okay everyone, sivala lana i-video namhlanje sibeka ungqi. I really hope ukuthi enjoyile i-video yanamhlanje. If we enjoyile, make sure ukuthi uyayismasha le like button, uphinde usmashe nale subscribe button, ungakhohlwa na ucomment down below ukuthi ubani lo Sathane yena umenzi akhuluma ngayo. But anyways, I will see you in the next video. Bye.